siyawukupumsore shuta kwanne siyawukupumsore wona siyawukupumsore shuta kwanne. Iqembu legcokama elisha elibizwa ngoMacekeceke wey'ngane zakwethu seliphenduke undabuze kwayo-ke wey'ngane zakwethu emva kokuthi libonakale liqashwa ubuthaphuthaphu emicimbini eminingi ekhona kulezi nsuku. Ngibingelele kuzo zonke iy'ndawo la okufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili uMkhanyakude TV. Igama lami nguVusi Mavusana, bayamazi abaningi kuyo le channel bafowethu. Inkulu-ke indaba-ke laphana wey'ngane zakwethu. Udaba luthinta iqembu legcokama elisha laphana eliholwa umshovo noManqoba bese kuba uShilisi-ke laphana wey'ngane zakwethu eseliphenduke undabuze kwayo-ke laphana wey'ngane zakwethu. Khumbula ukuthi nasemcimbini kaNgelovi laphana kuyikhuphukane zakho kade likhona-ke laphana wey'ngane zakwethu livala umcimbi-ke laphana wey'ngane zakwethu, kanti-ke futhi liphinde labonakala-ke komunye umcimbi-ke laphana waseJozi yakhona eqala laphana ngomhla ka-11 May kuze kuyoshaya umhla ka-17. Loya mcimbi umcimbi-ke laphana ohlelwa ubameya-ke laphana wasejozini uNomzane efana naye Mathe. Lo mcimbi lona we-IDP Budget Roadshow lapho khona bathula intuthuko-ke emphakathini. Baningi-ke abaculi abakhona-ke laphana abahlabahlosile-ke wey'ngane zakwethu, lapho khona okubalwa khona DJ Tira, igcokama elisha, Mshunqisi, uKhuzani, Sminofu, uGatsheni, bese kuzoba uMroza, uMacekeceke-ke, bese kuzoba uNtencane, uKhuzane, bese kuzoba-ke laphana inkosi yamagcokama, bese kuzoba nabaculi-ke laphana be-local okuyingcephelezi Ncelebane Amanzimase, uQuantum Lensizwa-ke laphana wey'ngane zakwethu kanye nje nabanye abaningi. Mina ngiyafisa-ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba.